Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike i-video bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthola ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sibhekela ke nje ama transfer rumors kwi-Betway Premiership sobhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ke okuvelayo kwezimnyama kuthiwa ke Orlando Pirates iplana ukuthi ke ibolekise ngumdlali ke wayo ke waseswini oneminyaka ewu20 uSimphiwe Selebe lapha ngewinde ke lama transfers ngoJanuary ke kanti ke mabili amaqembu ekuthiwa ke ayamfuna lo mdlali ke ongenzeka simbone efumbuka kwelilodwa lawo ngokwelona from iOrlando Pirates ke iChippa United kanjalo ke neOrbit College wona womabili lamaqembu interested ekuthenini ke aboleke uSimphiwe Selebe from iOrlando Pirates ke lokho singakulindela ngesikhathi ke sewindi lama transfers ngoJanuary ke yona update engiphethe ke njengamanje like i-video usubscribe kuyona ke i-channel mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela ke ama transfer news kwi-Betway Premiership okwamanje ke i-video yethu asibambela nisale kahle.